lokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Eyabingelele abefundisi, umama abefundisikazi, obaba bonke abakhona nomama, intombi ney'nsizwa no-Sunday school, umphathi wohlelo nosishayeli insimbi. Ngibingelela nonke egameni lenkosi yethu Jesu ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Muhle kuNkulunkulu wethu, siyambonga ukuthi sihlangene namhlanje sikwazi ukuthi sibe ndawonye. Sibongeke nalaba abakwazi ukufika eThekwini izolo, eGate of Christ khona bebekhona besuka la. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, sijabulile ukubabona. uNkulunkulu ababusise. Siyazi ukuthi akuhanjwa kalula noma ahanjwa ngamandla. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu. Ngesonto elizayo mama Phazama sengishile before ngikopha kuyo ngibhala kwizinto. Ngicabanga ukuthi siseTuphela sePhomoroyi. Unjalo mama ngithi sisePhomoroyi ngesonto ezayo. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu. Ngikhumbuzise ukuthi njengoba sisePhomoroyi ngesonto ayikho ibranch ezovala. Njengoba ngikhuluma nani nonke eniku-WhatsApp, nonke eniku-YouTube, ayikho ibranch ekhaya esizoyivala for-ke labo abakwazi ukuthi babe khona ePhomoroyi. Siyojabula bambikelele umfundisi wakhona, umfundisi uDlamini uMangubane obegcotshwa lephasika. Ngithanda futhi ukubizelela-ke le ndaba le kakhulu kubantu abasekhaya lezwi nabasentabeni besemabhrentshini, ngoba la ihlukile le issue yokweshumi. Ngizokugcizelela-ke ukuthi ngenxa yomsebenzi omningi nabantu abaningi abangeniswe kweshumi, siyacela-ke ukuthi abazalwane bakunikeze abefundisi babo. Abefundisi bese beyakuhlanganisa bakudeposite kwi-account, sebebhala igama le-branch as i-reference. Imikhuleko izokwenziwa kanye ngesonto kwenzelwe bonke abangeniswe okweshumi. Ngiyafisa ukuthi kube yiSunday ntambama. Uma-ke ngendlela ey'thize ngibe committed ngalibala ngomsombuluko ekuseni sikhulekela bonke okweshumi, ngikufake ekhaya lezwi lowo mkhuleko. Sesizoqhuba kanjalo ngoba sebebaningi. Ngibone ngeSunday, not ngeSunday, kuphela kwenyanga mhla ka-30 abantu babe u-54 njengosuku olulodwa okufanele bakhulekele 1 by 1. So kuthatha isikhathi esikhulu, kanti vele i-average per day isikhuphukile. Siyacela-ke ukuthi abanama-branch bahambe banikeze abefundisi. Uma ungenayo i-branch, qhubeka ngendlela okuqhubeka ngayo, kodwa umkhuleko sizowufaka ekhaya lezwi. Wona wonke umuntu bese-ke uyazazi ozobe enikelile okweshumi uzokwazi ukuthi umkhuleko uqondene naye. Already kukhona asebeshilo bebona amandla kaNkulunkulu kule mkhuleko emibili engiyenzile ngayifaka ekhaya lezwi, yaqondana nezidingo zabo, beqhelelene bengazani uNkulunkulu wawenza umsebenzi. Ngicabanga ukuthi ngekuphazamise lutho ngoba nabaseRoma 10:9 nomkhuleko kaMeyi 18 ufakwe ekhaya lezwi, azisebenzisele umuntu othanda ukuwusebenzisa usebenze kuye, ngoba uNkulunkulu owenzayo nophendula umkhuleko. Ukuthi ukhulekwe kuphi, wakhulekwa nini, akusho lutho lokho. Wena uza nokukholwa, uNkulunkulu abese yawenza umsebenzi. So-ke ngiyagcizelela-ke kakhulu emabhrentshini njengoba kuqala le nyanga uMeyi. Siyacela ukuthi-ke bonke abantu banikeze abefundisi babo, abefundisi bayifake bayideposite
bayihlanganise inoma kangaki ngenyanga sizonquma sithi kangaki ngenyanga ngoba khona abahola mhla ka-15 khona abahola mhla ka-30 kanti khona abahola mhla ka-25 bese bakhona abahola noma iqala nje inyanga 4 3 4 5 okuthiwa omama bakasibanibani-ke ngekubanga so-ke ukuthi ngamagama ngeke nginqume umfundisi uyithathele isinqumo nje abone ukuthi isifanele ukuthi ayithatha isebhenki ngeke ngithi uzoyisebhenki ngoba iningi uzoyisebhenki ngoba uNkulunkulu kuwena ukhuluma ethi thatha uyisebhenki ngoba vele ayihlali iyasebenza njengoba kwakhiwa nje iyasebenza kakhulu kuneprojekthi ofanele iqambe manje ibisiphelile kufike inkonzo zikaJulayi so-ke iyasebenza kakhulu ilokho ebengifisa ukuthi ngigcizelele ukuthi abazalwane bayinikeze abefundisi bese beyayidlulisa kodwa noma kunjalo kufanele ngidlule kulento ngizama ukuthi ngiqale kuphi usizwakala ngoba kufanele izwakale akusibona bonke abefundisi abadlulisa kweshumi endabeni angiphinde futhi akusibona bonke abefundisi abedlulisa kweshumi endabeni mbuze umfundisi wakho mawumnika kade ukungenisa direct ukuthi uzokudlulisa yena kusendabeni noma ngeke akudlulise ngizoyichaza-ke le nto ngoba njengoba ngiyibamba ngempondo nje ngizwala ihlazini khona abefundisi abangene entabeni namabandla abo base beba ne-option yokuthi uma ethanda uzoqhubeka lo mfundisi nebandla lakhe ebelimondla ngokweshumi angakuletho kweshumi endabeni kodwa khipho kweshumi ngiyangizwa kodwa noma ngakhuluma nani ngqo bayazi ngaze ngikhuluma nawo abekho la kodwa bakhona ngoba kukhona uWhatsApp so kukhona-ke abazalwane abefundisi abangakhipho kweshumi ngoba bebone kungcono bona ukuthi baphile namabandla abo abafike nawo entabeni kufanele-ke badluliswe kweshumi ngoba wonke umuntu uyakhipho kweshumi nami ngiyakhipho kweshumi mina kokweshumi engikhiphayo kungaphezulu kuka-10%. Mina angikhiphi u-10% ngoba yonke imali engiyitholayo ngiyifaka emsebenzini kaNkulunkulu. So angikhiphi u-10%. Bayazi abanye kunomqashi khona esinayo imali yomqashi abayideposithayo abaqashile bayifaka la kungena khona okweshumi. So futhi mina ngikhipho kweshumi ngikhipha 100%. So-ke angibuye kule ndaba yami lolo hlobo lwabefundisi abanjalo uma kade wena ungamniki okweshumi mbuzo uzokudlulisa yini ngoba ungahlanga kudlulisa gombele kwesakhe mase gombela kwesakhe-ke sekuyinkinga lokho ngoba fanele aqhubeke nabazalwane bakhe kuphela laba afike nabo abangezokukhipha okweshumi. Umfundisi-ke kumshaya la, kumshaya la-ke lo wenze njalo. Ngeke simakhele i-branch, asizuyakha indlu ngoba phela yena unamandla okuzakhela ngoba unabazalwane bakhe abamnikeza okweshumi. Uma mina ngiyile kuyena sinenkonzo, kufanele anginike upetrol wokuthi ngiyile kuyena ngoba phela yena uzimele ucashe egameni lasentabeni. Ngikusho-ke lokho ngoba abazalwane abakwazi, kufanele bakwazi. Omunye umzalwane wangithinta webranch ethize wathi babunzi bandla ungamangali ngingasakhipho kweshumi. Umfundisi wami endaweni ethile uthi angikulethe kuyena. Kanti lo mfundisi akakulethi la. So-ke yiko ngikhuluma openly ukuze bazi abazalwane ukuthi kukhona abefundisi abangakulethi
yenza isiqiniseko kowena ukuthi umfundisi wakho uyakuletha ukuze wena mawuthanda ukuze entabeni qhubeka nokufaka ebank njengoba kade wenza ungabuse branchini. Mawuthanda ukuse branchini ukukwena futhi umnikeze umfundisi wakho. Kodwa ngeke nisho lutho entabeni enicelayo noma ikeyboard noma isound noma yini. Ayikho into enoyithola entabeni ngoba nami mangiya khona kufanele banginikeze upetrol. Instruction ke leyo ephume kuJesu ethi angirane ngaleyo ndlela ibandla ethi iyo lento exabanisayo uma umfundisi nomphathi webandla bexabana afuna ukuhamba nendlu kanti vele afanele singayibanga indlu yakhe ngoba yakhe yena yafika nayo. Uma ke owakhelwe yithina indlu kufika la ethi uthi alisahlangani kufanele aphume nabazalwane abamlandelayo ayishiye indlu yasentabeni ngoba kazanga yakhe yakhiwa abantu basentabeni nabantu basekhaya leso. Ngiyayibeka ke le ndaba ngoba ngenxa yomsebenzi angisakwazi ukukhulekela ama-individuals, so sesizokwenza kanjalo. So ke wena ke okhonza endaweni ethize kanti uziphosela okweshumi, mbuzo umfundisi wakho ukuthi uzokukhokha yini okweshumi. Mawuthanda ukuqinisekisa ubuze mina ukuthi umfundisi wami endaweni ethile uyakuletha yini okweshumi kwebandla kuwe na. Ngokuphendula-ke mase sisobabili angifuni ukukhuluma ngabo la esihlanganeni labo befundisa. Option yakhe umfundisi mayezongena la wenza lokuthandayo ngokufike nabazalwane babo fanele afike akhala bese ethi kade bengondla mina labazalwane sengiyahlupheka manje sengingena entabeni. Ngithemba ukuthi niyayizolonda ayinabo ukuthi negativity lapho, ayinakho ukuthi ngeke angene ezulwini lomfundisi. Cha, ube vele eziphilela ngalokho kuyena ukuthatha isinqumo. Kodwa njengomuntu ozimele osebenzisa igama lasentabeni akukho lutho ayolwenzelwa entabeni, azaqale anikele okweshumi entabeni. Sekuzosisiza-ke nanalokho ngoba khona abantu abasemabhentshini abakuletha direct okweshumi. Mase kuhlanganiswa ndawonye sekulula nami ukuthatha isinqumo sokuthi ibranch ethize iyakhelwa indlu noma yakhelwa, ngoba anginayo icriteria ethi yini indaba wakhele ubranch number A ungamakhelanga ubranch number B, kanti mhlawumbe ubranch number B uyena okhipha okweshumi okuningi obekufanele kuqalwe ngaye kunobranch A. Niyayizwa kodwa isine logic manje. So ke ilona loyo umfundisi akakhuthale akhulise ibranch yakhe ukhule okweshumi ukuze akhelwe indlu. Angisho ukuthi akazokwakhelwa manje nokweshumi okunayo, uzokwakhelwa kodwa akakwazi ukuba nomona ngabantu abakhelwa kuqala beletha imali eningi okungekho fair ukuthatha imali yabantu yokwakhela abanye abantu. Ngiyathemba nami siyangisiza sengikwazi ukuphendula. Kodwa-ke abantu abangenawo ama-branch abaqhubeke bayideposithe lokade benza ebhenki entabeni. Umkhuleko uzotholakala kanye ngeviki ukhulekele bonke abangenisa okweshumi. Siyambonga uNkulunkulu. Bengithi angidluliseke leyo ngi-ayine out. Phela wena onenkinga buza kimi noma ubuze yena ukuthi uyakudlulisa yini okweshumi ukusenza uNkulunkulu na. Aphendulele ukwena ukuthi ayithembe impendulo noma uyithemba ungamthembi umholi wakho angazi usahlaleleni phansi kwakho, kodwa waza kimi-ke mina ngizophendula ngoba ngiyabazi abangakungenisa okweshumi. Siyambonga uNkulunkulu. Angidluleke kulokho bese siya enkonzweni yesilo senkosi siqale ngayo bese siya ezwini lanamhlanje. Uyinkosi ephakemeyo bongeni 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 uJesu uyinkosi uyinkosi
uJesu Kristu oyinkosi yethu nomsindisi wethu. Sibonga Nkosi ukuba khona kule ndawo. Sibonga Nkosi ikhaya lezwi. Siyabonga Nkosi ngalezi inhlangothi ezimbili osinikeze zona. Intaba yendlu kaJehova iyabonelelwa nekhaya lezwi. Ekhaya lezwi lapho hlanganise khona onke amabandla athandile ukuba kanye nathi. Ngiyacela ke Nkosi ubabusise bonke. Ngiyacela Nkosi ukuthi ubabiyele ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ngenelela ke Nkosi sisazodla isidlo senkosi sinikela kuwena lenkonzo neyezwi emva kwayo sinikela kuwena. Ngiyacela Nkosi usebenze emfihlakalweni ngomoya wakho oyingcwele kuba ilona lo yazingcwelise, ilona lo yazihlole, azibone ukuthi usekukholweni na, azibone ukuthi ufanelekile na. Siyabonga ke Nkosi udumo lonke sinikeza wena. Usisa ukufundwa kwezwi lakho namazwi ozowakhuluma umoya ongcwele siwanikela kuwena uJesu Kristu inkosi. Amen. Asibuleke izwi lenkosi kuJohn chapter 6. John chapter 6. John chapter 6 kunale ndaba esizokusiqhuba njalo uma usuku lesidlo. John chapter 6 sidine ku verse 56 engizoqala kona ukufunda ngidine ku verse 60. Ufundeka ke kanje: odla inyama yami aphuze igazi lami uhlala kimi nami kuye. Njengalokhu uBaba ophilayo ungithumile, nami ngiphila ngoBaba. Loyo ngidlayo naye uyakuphila ngami. Lesi siyisinkwa esehle ezulwini, kungenjengalokho okhokho benu badla imana bafa. Osidlayo lesi sinkwa uyakuphila phakade. Verse 59. Lokho wakhuluma esinagogeni ufundisa eKapenawume. Last verse 60. Ngakho-ke abaningi kubafundi bakhe bekuzwa lokho bathi, lilikhuni lelizwi, ubani ongalizwa na? Lilikhuni lelizwi, ubani ongalizwa na? Siyakhumbula ke enkonzweni edlule esikhulumile ukuthi odla inyama kaJesu aphuze igazi lakhe uhlala kuye naye uhlala kuye. Salichaza-ke igazi lenkosi uJesu ukuthi umoya ongcwele, inyama yakhe izwi lakhe, ngoba ushilo ku-35 wayo chapter wathi mina ngiyisinkwa sokuphila, ozayo kimi kasoze alamba, nokholwa yimi kasoze oma. So isinkwa, izwi, umzimba wenkosi, igazi lakhe, umoya oyingcwele. Sachaza ngeke ngibuyele lapho. Usethi-ke manje njengalokhu-ke uBaba emthumile, yena uphila ngoBaba wakhe, nathi uma sidla yena sizophila ngaye. Asizukudla yena bese siphila ngoBaba, kodwa sizodla yena bese siphila ngaye, ngoba naye uphila ngoBaba wakhe. Bamunye noBaba, okungukuthi nathi uma sidla izwi siphuza ukuphuzo kungumoya ongcwele, sizophila ngenkosi uJesu. Ngaphandle kwenkosi uJesu akukho ukuphila. Ngasekugcineni kwale chapter uthi uPetro, Nkosi singayaphi uma sisuka kuwe ngoba amazwi okuphila akuwena na? Ngakho-ke odla inyama yenkosi uJesu uzophila, aphile ngaye, ngoba naye uphila ngoyise. Ngoba uthi uyise umthumile, kusale ukuthi asho ukuthi naye usithumile nathi. Ngoba sithunyiwe bazalwane njengoba sila, sike sayithinta izolo lapha eCato Crest Hall eThekwini. Sithunyiwe sonke njengoba sila. Umbuzo ukuthi uyazi ukuthi uthunyweni noma uyomangala ngosuku lokugcina usutshela wawuthunyiwe kodwa wangakwenza.
ngoba kungumsebenzi walona loyo ophilayo ukuzitholela enkosini. Nkosi ungidaleleni emhlabeni, yini oyilindele kumina? Mawuzohlala nje urelaxe kuzoba inkinga ngendlela emangalisayo. Ziningi iziphiwo uNkulunkulu asiphe zona ngomoya wakhe ongcwele, ngeke uziqede. Omunye ngaze asibone ngathi sincane sakhe, kodwa uma usebenzisa ngendlela efanele umsebenzi kaNkulunkulu uzoba lula ukuthi uhambe. Ngiyakhumbula ngeke nga-approach abanye abazalwane izolo khona lapha besikhona bene-proposal ethize abafisa ukulekelela ngayo emsebenzini kaNkulunkulu. Ngamanye amagama bazwe benomthwalo abangawuzwanga ngoba bekushunyayelwa izolo, bese bekudiscussile bakuxoxa ekhaya, base befika bebona ukuthi bazomnika leyo offer ngibeza ukuthi mina ngithini. Ngamanye amagama ngichaza ukuthi wonke umuntu unento okufanele ayenze emsebenzini kaNkulunkulu. Akusiyona imali kuphela ukuthi uyanikela ufaka imali wena, mayikunikela uNkulunkulu kuhle kwenze, kodwa ziningi izinto esizenzayo ezingena emsebenzini kaNkulunkulu. Ukulungisa ideke kukodwa kuwumsebenzi kaNkulunkulu, ukuzoklina indlu yokukhonza kukodwa kuwumsebenzi kaNkulunkulu, ukuyoklina izindlu zokulala abazalwane mabefikile, ukuphaka, ukupheka, ukucwecwa into ezizophekwa kusewumsebenzi kaNkulunkulu. So wena thola ukuthi yini uNkulunkulu akunikeze yona, mahlala usonge izandla ngedeke ngoba usazofika phambi kaNkulunkulu. Kodwa-ke sonke sibizelwe ukuphila insindiso, sonke sibizelwe ukuba nenkambo engcwele phambi kwabantu ukuze abantu babone ukukhanya kwasezulwini bese beyakhanya nabo. So lokho-ke ukanoma ubani, kodwa phezu kwalokho kunesiphiwo sinikeziwe umoya ongcwele okufanele sisebenze, ozothi uma ungasebenzile kube lo mfanekiso uJesu awusho wathi wena buwazi ukuthi ngifuna la ngafazanga khona lapho ngatshalanga khona. Ngabe uyithathile imali yakho ayibeka kwabebhenki, manje uyithathile uhamba liqhibe ithalente. Ngakho-ke abese kukhomba kuphi esihokweni, ngoba usebenzisanga ithalente onikeziwe. Lisebenzise ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo. Bese ethi-ke verse 58, lesi sinkwa esehle ezulwini kungenje ngalokho okhokho badla imana bafa, osidlayo lesi sinkwa uzophila phakade. Odla lesi sinkwa esiyizwi likaNkulunkulu liyaphilisa, osidlayo uzophila phakade. Ngithanda ukusheshe ngifike kuverse 60. Ngakho-ke abaningi kubafundi bakhe bekuzwa lokho bathi, lilikhuni lelizwi ngubani ongalizwa na? Lilikhuni lelizwi ngubani ongalizwa na? Into esifundayo la sithola ukuthi abantu noma ngabe babiziwe kodwa kusibona bonke abakhethiwe, noma ngabe babiziwe kusibona bonke abanizwayo izwi. uJesu uyakhuluma la bathi bona lelizwi lilikhulu kodwa babizwa ngabafundi bakaJesu. By the way, sonke la endlini singabafundi. Mawufunda iGreat Commission kuMatthew 28 verse 18 kuya ku-20 uthi uJesu, hambani ezweni lonke nibabhabhadise egameni likayise nelendodana nelikaMoya Ongcwele, bese nibafundisa ukugcina konke engilifundise khona. Uthi hambani nenze izizwe abafundi. So ngesikhathi abantu sibafundisa ukugcina konke uJesu akukhulumile, loyo muntu omfundisayo ungumfundi. Sonke njengoba sihlezi la siyafika every Sunday singabafundi, siyafunda, singabafundi beNkosi uJesu. Ngoba nenziwa abafundi ngokuthi kukhulunywe izwi likaNkulunkulu phezu kwezimpilo zethu. Manje manikhulunywa leli izwi kulindeleke ukuthi uniqonde, uli-understand. Uma ungaliqondi, ungali-understand, u1 John chapter 4 uyachaza ukuthi wena ongezwa ungubani. Ngoba mhlawumbe you don't understand yourself ukuthi ubani wena njengoba ungezwa. 1 John chapter 4 verse 5 uthi bona bangabezwe ngalokho bakhuluma kwezwe izwe liyabezwa.
thina singaba kaNkulunkulu omaziyo uNkulunkulu uyasizwa ongesiyo kaNkulunkulu akasizwa ngalokho siyamazi umoya weqiniso nomoya wokuduka. So abantu abangangizwa uma ngimi la, it's because ababona abantwana bakaNkulunkulu bangabezwe. Njengoba noJesu bengamzwanga bathi abafundi lilikhulu lelizwi ubani ongaliqonda ingoba babengabezwe kodwa bebiziwe. Ngoba bona bonke abantu ababiziwe base bayakhethwa. Uthi kumbuzo omkhulu ukhethiwe yini wena na? Uma ukhethiwe wenze kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakho. Uyakwenza ukuqiniseke na? 2 Peter chapter 2 uqolos 2 Peter chapter 1 verse 10 uthi ngakho-ke bazalwane khuthalelani kakhulu ukwenza kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwenu ngokuba uma nenza lokho anisoze nakhubeka. Yenza kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakho. Verse 11 ngokuba ngokwenze njalo niyaphiwa ngokwengcebo ukungena embusweni waphakade wenkosi yethu uJesu Kristu. Nophiwa ngokwengcebo uma ukhuthalela ukukwenza kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakho. So abantu abangezwa izwi likaNkulunkulu lishunyayezwa yilabo abantu abangakhethiwe, yilabo abantu abangabezwe, ngoba izwi liyabezwa bona kodwa bakuzwa ukaNkulunkulu, abaqondi ukaNkulunkulu, akwambulekile kubona ngoba bangabezwe. Kuyakhulunywa, kuyashunyayelwa kodwa kuzakali kungena ngapha kuphuma ngapha ngoba benjani bengabezwe. Wena-ke ungowezwe noma ungokaNkulunkulu na? Abangabezwe bahluleka ukuphila ubungcwele kodwa bakaNkulunkulu bayaphila ubungcwele. AbakaNkulunkulu abamelani noNkulunkulu, abakaNkulunkulu benza intando yakhe. AbakaNkulunkulu, uNkulunkulu akazufike angidale anginika amashiya bese ngiyawasusa ngiyawadweba bese ngithi ngingokaNkulunkulu. uNkulunkulu akazufika angidala anginike izandla nezinyawo ezinezinzipho bese mina ngiyazishintsha lezi zinzipho ngiyazipenda ziba yilento ethandwa yimina bese ngithi ngokaNkulunkulu. Akazufika ngidala uNkulunkulu anginike inwele emfushane bese ngiyaziqhuma mina ziba zinde noma ngiyazirelaxa ukuze ziqonde kanti unike zagoqana bese ngithi ngumntwana kaNkulunkulu. Umuntu onjalo intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. Ngolunye usuku uzoyibona and uyozisola ukuthi wazalelwa. Umfundisi uMkhize owafayo ngo-84 if I'm not mistaken, ungolesihlanu ngo-4 ntambama wavuka ngakusasa ngabo-2 ephethe indaba ezinkulu. Uthi wababona esibhokweni abantu abaxhuma iy'nwele zinamathele kubona ziyabashisa, bayazidonsa bazama ukuzikhathulula azisuki. Imlomo yabo ependiwe iyasha ishiswa iruti. Uthi wavuka-ke lapho uNkulunkulu emthuma ukuthi akakhe ibandla. Uthi kwakunomusha webandla wayephethe ibandla, intombazane ethize eyayingafuni ukuyeka ukufaka iwivi uxhuma iy'nwele, eyitshela ingalaleli. One day yagula intombazane. Mayigula intombazane inonina ekhaya yayisiyathula, wabona unina ukuthi ishonile. Waqala wabizwa umakhelwane kwalungiselela ukuthi kubizwe imoto yey'dumbu. Yavuka intombazane yathi mama ngigunde kuthiwa ngeke ngingene esulwini nalezi iy'nwele, ngibuphile bonke ubungcwele emhlabeni ngaphandle kwalezi iy'nwele. Phuthuma mama ungigunde. Akasheshanga unina besamangele bonke ngoba bese bethi sifile ingane. Wathi mama phuthuma isikhathi siyahamba. Wajika ngale unina ethatha isikele uthi emayibuya wathi nisale kahle babayi mama sengesihogweni usuthatha isikhathi sesiphelile isikhathi sakho. So zenzeni-ke lezi zinto nimelene noNkulunkulu. Isizulu-ke sesithi uyolitheza olunenkuni ephakathi, uyozibona ukuthi ufana nobani. Engikuthanda ukuthi la entabeni yendlu kaJehova iqiniso libekwa njengoba linjalo.
uyozenzela okuthandayo ke wena onenhliziyo enkulu wena onenkani elithi iBhayibheli uMahebheru chapter 10 verse 26 and 27 kunomlilo ongacimekiyo obekelwe amaphikankani ozobashisa ngakho wona ngamabomi iqiniso eselaza usekho umnikelo ngesono asiko baseKorinti oqala chapter 11 verse 23 sisenkonzweni yesidlo verse 23 ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho nenganinika khona ukuthi inkosi uJesu ngaloko busuku akhashelwa ngabo wathi abathi senkwa wabonga wasihlephula wathi lokhu ungumzimba wami ohlehlulelwe nina lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule verse 25 kanjalo wathi abatha nesitsha emva kokudla kwakusihlwa wathi lesi sitsha asizivumelwano esisha egazini lami lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke nisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule verse 26 ngokuba njalo nganidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha nimemezela ukufa kwenkosi izifiki njalo uma udla isidlo senkosi umemezela ukufa kwenkosi izifiki umbuzo omkhulu ukuthi ukulungele yini ukufika kwenkosi njengoba ukumemezela nje ngokudla isidlo na ukulungele yini zolo sikhulume ngosuku lwenkosi bekuphathi 1 angazi uphathi 2 uzoba kuphi nini kodwa bekukhulunywa ngosuku lwenkosi ngoba iyeza yona futhi izinki siyazizwa siseduze bashilo-ke abambuleliwe ngesikhathi sephasika la bathi basebandleni lensali yibandla elizohlwithwa angazi ukuthi kutheni kuwe makushiwo njalo noma uhlale warelaxa nje noma uhlale wakhuleka wangena emkhosini wakhala uNkulunkulu ukuba ungasali mayisezohlwitha ibandla kuqinisekisa ke isiprofeti esenzeka ngo-2017 ngoJulayi engake ngasikhuluma la lo mama lo uyafika abuya ngafika unama challenges ngoba umkhwenyana wakwakhe akayizweni indabeni ngoba ibaningi abesilisa abangayizwi indabeni ngenxa yobungcwele ophilwa khona uthi lo mama wathandaza ngoba ubekhonza la kunaloba bomkhize ngeke ngamphotha be-AGC bayazi i-AGC abakhonza khona noma babekhonza khona angizoyigabula i-AGC wayeseshona umkhize ngoba ubekade ekhonza khona umfundisi wakhona uthi-ke wayeseyathandaza kwakungabo July 18 wathandaza wathi Nkosi njengoba usumthathile ubaba umkhize uvuse bani usinike bani manje okufanele sikhonze okuyena uthatha imfihlakalo zakho zezulu uthiwa ukukhuleka lo mkhuleko uma ivuka ebusuku ngo-12 waze wakhala inyembezi uthi akazi uthiwa uvuswa yini lo mkhuleko wakhala inyembezi uthi waqeda ukukhuleka walanda bungakafika ukuthoba walethelwa umbono wabona umuntu ogqoke ingubo emhlophe elapha kude endele ngubo enomsilo omude wasondezwa kancane lo muntu wasondezwa sayibuza ukuthi ubani wasondezwa uthi mayiseseduza thawu ngoba ubaba uNsibande nje lo uthwanele ukusho njalo lasho ngesingisi igama lathi this is a young Joshua that we have been praying for osiyaphela umbono ngambonga uNkulunkulu ngathoba namanje ngisho ngokuthobeka ngiphakama kodwa ngifuna ukucacisa lokhu ukuthi uJoshua esesebenzile uMose wabafaka
esesebenzile uMose wagijima nabo ehlana abantwana bakwa-Israyeli sekufanele bangene. uMose wasuswa emhlabeni wathiwa gcoka uJoshua. Umsebenzi kaJoshua owodwa ukungenisa abantu eKhenani. So uma kuthiwa ke leya ndoda yabonwa lapha was the young Joshua, kusho ukuthi sesiphelile isikhathi sale ndoda ukuthi lingeniswe ezulwini. Ngephasi kusho njalo umuntu wathi wakhishwe bandlenaye kulona kwathiwa lindi ibandla lenzalo wayemila wathi usekulona njengamanje. Lokho kusitshela ukuthi abaningi bethu la ngeke besafa kodwa bazohlwithwa uma bengcwele. Ungcwele yini wena na? Ungcwele yini na? Ufuna kuze kukhulunywe lophulini kuze kuzwakala ukuthi uJesu sesemnyango uzolanda ibandla lakhe na? Yiphi language ofuna ukukhuluma? Khona omunye ekhalezo ngisalinda amavi akhe uthe uboniswe ukuhlwithwa kwebandla ngoJanuwari. Etucela uwaletha ngathanda ungilalethe ngaphuleka uNkulunkulu wangivumela made angwazi made kangakanani imbone u3. So bengisayilindile mhlawumbe seyithumele ngoba ngama-messages amaningi akakafiki kuyona. Uma kuyinto yebandla ukuthi ngiyishare ngizoyishare. Kodwa uNkulunkulu useyazikhulumela nabantu bakhe manje. Sekusele kuwe ukuthi wena wenzani. Engikuthandayo akekho la osentabeni nosekhalezwi uyozilandulela ngosuku lokugcina. Angiqedele ivesi incwadi yabaseKorinte. Verse 26 ngokuba njalo nqanidla lesisinkwa niphuza lesithi nimemezela ukufa kwenkosi zifike. Verse 27 ngakho ke lo odla lesisinkwa phuze lesitsha senkosi ngokungafanele unecala lomzimba negazi lenkosi. Kodwa umuntu akazihlolisise khona ke akadle lesisinkwa aphuze lesisitsha ngokuba odlayo aphuze uzidlela aziphuzela icala uma engawahlukanisi umzimba wenkosi. Verse 30 ngenxa yalokho baningi phakathi kwenu ababuthakathaka nabagulayo nabaningana balele ngoba siyabulala isidlo senkosi, siyagulisa isidlo senkosi, simenza umuntu abe buthakathaka emoyeni isidlo senkosi. Uma siseva umuntu ongcwele phambi kaNkulunkulu uzothi wena kade ngisidla isidlo senkosi ngivuke emkipitweni kade ngisidla zange singenze lutho. Cabanga kabili nakathathu ke namhlanje ungasidli ukuze ungabi necala lomzimba wenkosi. Zihlolisise mawubona ukuthi awufanele ukusidla siyeke kodwa ulungise indaba yakho ngoba ushilo uJesu lapha uJohn esiphuma kuyena uthi njengalokhu Baba ophilayo ngithumile nami ngiphila ngoBaba lowo ongidlaye naye uyaphila. So mawungamudla uJesu namhlanje awuzophila. Kodwa futhi uma ubona ukuthi umudla kwakho namhlanje uzokubulala kakhulu musumudla kodwa hambe uyolungisa ukuze udle isidlo senkosi bese uyaphila. Asithandaze. Olungileyo babongcwele uNkulunkulu nomusa siyabonga izwi lakho eliphilisayo. Siyabonga ngale nkonzo yesidlo. Siyabonga Nkosi ukuthi uyasifundisa. Usuku nosuku okudliwa ngalesidlo kunezinto ezintsha esizifundayo kuyamangalisa. Ngoba kudliwa isidlo esisodwa kodwa intshumayelo eziningi ziyaqhamuka uyakhuluma ngoba uyasilungisa awufuni sibe necala lomzimba necala legazi lakho. Sisize Nkosi sizingcwelise ngoba usukubekile kwacaca uthi umuntu ongayidli inyama yakho noma liphuza igama lakho noma liphuza igazi lakho akanakho ukuphila okuphakathi. Kubizwa ukuthi sidle inyama yakho siphuze igazi lakho ukuze sibe nokuphila okuphakathi. Siyakubonga ke Nkosi kakhulu sikunikeza udumo. Usahambe emhlabeni wasithabatha isitsha njengoba ngisithabatha wasibusisa wasuhlephula wathi lokhu kungumzimba wakho ohlehlulelwe thina.
wathi masisidle lesi sinkwa sizophila singumzimba wakho. Wathi abathi sitha wabonga wathi phuzani nonke kuso lokhu kuyigazi esivumelwano esisha ukukuthethelela kwezono. Ngiyathandaza manje Nkosi ukuba lesi sidlo engisiphethe sibe yigazi lakho, sibe yisinkwa esinguwe uqobo kusukela manje, sibe ukuphila emathanjeni abazalwane abazosidla enyama nasemathanjeni kamoya emzimbeni kamoya. Dumo lonke silinikeza wena, ngiyacela ukuthi usibusise uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu sesifikile aphethelweni ayinkonzo yesidlo. Sesizongena ke enkonzweni yezwi la namhlanje esilitholayo kumaHebheru chapter 12 verse 14. What a mighty God we serve.